Ndonjiswana ngaphakathi embonini amatekisi kukholakala ukuthi iwona odala ukubulalana kule mboni nakuba izigameko zingahlobene zonke kodwa kunesibalo esiphezulu sokubulawa kwabashayeli kanye nabagibeli kunesigameko esishaqosayo esenzeke eCato Ridge ngaphandle kwaseThekwini abanye kule mboni bakhomba ngenjumbane uhulumeni Ukubulawa ngesihluku komuntu omthandayo ngashaqisa noma ngabe imuphi umndeni kodwa uma sekwenzeka kwehlandla lesithathu enyangeni ezibili lokho ke ukushiya ubambe ongezansi ilokuganye ke umndeni wakamsomi obhekane nakho ihlobo zawo zaqothwa ngenhlamvu odlameni oluyamane namatekisi thina asazi zonke izinto abazenzayo ematekisini asazi ukuthi basukaphi nale ndaba ematekisi cishe zonke inhlangano zamatekisi zehluleka uqhamuka nekhambi loqeda lesihlava esifundazweni ukubanga kwemizila kanye nabagibeli kungezinye zezinto eziqubula lolu dlame sekunesikhathi abashayeli befuna ukuthi kube khona isikhungo ezolawula ukusebenza kwamatekisi esifundazweni umnyango wezokuthutha uqinisekisile ukuthi bangaphezulu kwama-30 abantu ababulewe kanti amakomiti abhekele ukusebenza kwamatekisi yona alawula imali yososeshini kanye nokunye nje okuthinta ibhizinisi kodwa ke into esiyibukayo ukuthi bagcina bephuma emva kwethu sithi sinengxoxo abanye baphuma emva kwethu kodwa baloke beqhubeka bebulalana uhulumeni uthi iyaphumelela imizamo yokulwa nodlame lwamatekisi We must assist them in fully regulating the industry. That is the first thing. But secondly, we must also assist them in getting into the public transport, as in buses and so on and so forth. Umkhakha wamatekisi uyimbone ezimele kanti uyaqhubeka nokuthatha izinqumo eziholele ekutheni kusuke izinxushunxushu kanti abagibeli abamsulwa ibona abagcina bethola amachaphazelo Bongani Gema indaba ze SABC eThekwini.